Asithathele ithuba sibingelele kubantu bonke abasibukayo endaweni ngokuhlukahlukana kwazo. Sibonga uNkulunkulu ngaleli thuba leli asiphe lona. Siyabonga kakhulu bazalwane, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyamdumisa uJesu nangezimpilo zenu njalo njalo. Siyabonga kakhulu bafethu ukuthi nisiboleke leli thuba. Ngiyazi ukuthi kubuka zonke izinto ezinjengalezi kuthatha imali, ubhadara i-Wi-Fi yakho, uthenga idatha, njalo njalo. There is nothing for mahala, so siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Nathi njengoba sila, it is not free. Njengoba ubona zonke izinto ezenza, there is nothing for mahala. Yabona empilweni, uma ungacabanga ukuthi ikhona into yamahala, hawu, ilahlile ngempela, ngoba njengoba ubuka nawe la, you had to buy that, you had to pay your Wi-Fi ukuze ukwazi ukuthi ubuke lento ibuka la nje. Nathi basila e-studio, ukufika kwethu la, it takes money, njalo njalo. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu kakhulu bafowethu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start, ngizocela nje ukuthi ke sicele enkosini egameni lika Jesu Kristu, bese singena enkulumeni yethu yanamhlanje. Baba, siyakudumisa, siyakubonga uNkulunkulu othu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza njengoba sesila kule ndawo. uNkulunkulu onamandla, phulukisa bonke abantu abasibukele nangalezi inkulumo ezivela lapha kule ndawo. Lonke izwe lizokwela kule ndawo, uNkulunkulu engcwele, siyathandaza ukuba alimthole loyana naloyana ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakudumisa, siyakubonga Baba wethu namandla onke, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Hey, namhlanje sinomfundisi uNtanda. Hey, mfundisi uNtanda inyama guest yethu dala, I think sesineminyaka, mangaphazami, 2. Kasho qala ufika nini mfundisi? I think 2 iminyaka ne? 2023. Wafika 2023. Yes. Hey, wafika 2023, yes, ngizomkhumbula. Wafika lapha 2023. Awu, washare ubufakazi bakhe bafinyelela izwe lonke, wangagcina lapho, waya ngisho Khozini, waqhubeka la egcina khona. Yahamba imessage, bahamba ubufakazi. Usuku kwaba khona ke ivinda kulo nyaka, akusikho ukuthi kudala agcina ukufika, usuku kwaba khona nakulo nyaka, wavela nje kaningi kaningi kaningi. Namhlanje sinaye la namhlanje. Angithathele ithuba ngimamukele, ngimbingelele egameni likaJesu. Mfundisi wami. Siyabingelela bazalwane bonke emakhaya nakuwe mfowethu Dlamini, egameni likaJesu. Amen. Hey, siyabonga mfundisi, niyaphila? Siyaphila. Hey madoda. Ke ngibuka amanye ama comments athi, hey, ngeke umfundisi uNtanda safika. Wayengeve ithobile. Hey, manje umfundisi uNtanda akasayithobile manje. Bonakalaphi mfundisi? Kodwa usayithobanga manje. Angazi, kungasho bona ukuthi yini eshintshile. Sazi. Ngizomkhumbula, sike saba naye futhi. Sasikade siseThekwini ngoMarch, sasikade sine talk show lapha, siyokhuluma about izinto ezifaka umshado, njalo njalo. Le ya talk show yethu bayithande kakhulu abazalwane, ngiyibone ifinyelele eindaweni kubantu abaningi kakhulu. Nizokhumbula sasikade sinoNxumalo, sinaye kanye ubaba umfundisi uSikhakhane, umvangeli, sasinaye la umfundisi uNtanda, kanjalo nompostoli Makhathini. Kwakumnandi ngendlela emangalisayo egameni likaJesu. Namhlanje ngibuza umfundisi ke sizoxoxa nje. Hey mfundisi, kube kuningi kahle kahle, ngangifisa ukuthi ke sizoxoxa nawe njengalesa sikhathi khona, lesi sikhathi la khona le izambulo zenu zazimandla kakhulu ngokubuya kukaJesu, nithi hey, uJesu uyabuya ngomhla ka24 September. All right. Yes, manje umhla ka24 September udlulile manje, usuyophela ngisho unyaka, asazi noma sisalile noma kwenzekeni, asazi mfundisi. Mfundisi, ngifuna nje mhlawumbe sizoyiqala kahle inkulumo yethu, ngifuna ukubuza into yokuthi uma ubuka ngokwendlela yakho nangendlela wena ongacabanga ngayo, leyanto yeziprofeto zokubuya kukaJesu ezingenzakalanga, do. Do you think ayinayo imthelelo othile kubazalwane okanye nakwibandla nje ekuthenini ukuthi ingaba nomthelelo o-negative kanjalo nakulaba abantu othola ukuthi uNkulunkulu baphile umlayezo wokushumayela ngokubuya kaJesu? Angibonge Dlamini. Mhlawumbe makuthi siyiqala kahle lento, asiyiqale kuphendukeni Mfundisi. komuntu. Umuntu ushunyayezwa izwi likaNkuluNkulu, akholwe yizwi. Now uma ekholwa yizwi, ngamanye amazwi sifaka into phakathi kuyena ezophila. Lento ezophila kuyena yiyo ezomtshela ukuthi ithini direction. Akwenzeki umuntu umfake umuthi wamehlo, abese kuvela umuntu nopelepele amhlikihle ngayo emehlweni, athi uzoba right. Kusho ukuthi zonke izikhathi amehlo ukuze agcine evulekile ebe right, uzobuya ngama hours omtshele ngawo noma ngekhathi okhuluma ukuthi uzobuya ngazo, umgcobo umuthi wamehlo, then amehlo azavuleka. The time umfaka umuthi wamehlo, umfake ekseni, emini kuba nomehluko. Uthi masumfaka okwesibili ubone ukuthi hayi, awasafani nasekuseni. Ubuye umfake entambama, ubone ukuthi awasafani nasemini, aya ngokuvuleka. So uba nesikhathi omkalele sona ukuthi uzomfaka umuntu wamehlo mhlambe for 6 months azavuleka amehlo, or for 6 weeks azavuleka amehlo. So nomuntu othola ivangeli unikwa izwi, izwi lingene phakathi kwakhe, liqala ukumsebenza. Uma limsebenza, sibona ngokwenza izwi kwenzeka izinto zezwi kuyena. Kodwa makwenzekile wafaka okunye oku-wrong, sibona ngempilo emindawonye. Angikhulume nje ngendaba ye-rapture. Kuba bonke abafundisi abafundisa nge-rapture bayagula, bekho akekho right noyedwa kubona. Nje ofundisa nge-rapture akekho umfundisi o-right, bayagula. And if ever kukhona umfundisi okwazi oyi-psychologist, mhlawumbe makhathini angabancede, ngoba udila nezinto eze-marriage counselor, psychological, all those things, mhlawumbe angabanceda. Akekho umfundisi o-right la ekhanda lakhe ofundisa nge-rapture. Hayi bo mfundisi. Akekho. Hayi cha, uyangidida ke lapho. Kanjani? Angazi ukuthi iy'ngane ungayifundisa yini ngoJanuwari ngokuthi zizovalwa iy'kolo ngoDisemba. Njalo nje wena uma useklasini ufundisa iy'ngane ngokuthi zizovalwa iy'kolo ngoDisemba, uJanuwari kuyafundwa, wena ubhizi ufundisa ngokuthi kuzovalwa iy'kolo ngoDisemba. Ngicabanga ukuthi ayikho into engacoshwa ziy'ngane lapha eklasini, ngoba into omele ubafundise yona awubafundisi, ulokhu bafundela ngokuthi uyeza uDisemba kuzovalwa esikoleni. Akekho umuntu ongazi ukuthi uDisemba uzofika. Into esemqoka, bafida into abazoyidinga ngoDisemba. Ngamanye amazwi, uma kufika isikhathi sokubhala ngoDisemba, ba-prepare wena ukuthi babe ready for uDisemba loyo abazobhala ngawo. Awukwazi ukubafundekela ngoDisemba ukuthi uDisemba uyeza, uDisemba uyeza. Yiko ngithi abekho right engqondweni zabo, ngoba ukwazi ukufundisa abantu nge-rapture. I-rapture, i-problem yayo ukubuya kaJesu nje kuyinkinga ukubuya kaJesu. Cha, mhlawumbe leyo mfundisi mhlawumbe ungayichaza. Ngenzela ukuthi umbukeli wethu asibukela lapha angasilahlekeli ngokwe esikhuluma. Mhlawumbe mawuthi awukwazi ukufundisa nge-rapture, ukhulumela ukuthi mhlawumbe angikwazi uku-present isifundo se-rapture, noma angikwazi ukuthi ngithi i-rapture izokwenzeka nini? Uma ngithi awukwazi ukufundisa nge-rapture, awukwazi ukuthatha i-rapture yodwa uyilethe ebantwini uthi i-rapture le. Ngamanye amazwi ufana nomuntu ofundisa ukuthi uhlukanisa umbhabhadiso kanye nokuphenduka. Umbhabhadiso nokuphenduka kuhlukani. So awukwazi ukuhlukanisa i-rapture nokukholwa. Uthi lesi isifundo se-rapture lesi. Awukwazi. Ukukholwa ne-rapture into eyodwa. Phela ma abantu bekholwa, bakholela ukuthi ekugcineni uJesu mayebuye elande ibandla, babe bayongena embusweni la kuya khona ibandla. But isifundo siyisifundo nje mfundisi, sikhona isifundo nje ukuthi lesi sifundo isifundo sensindiso. It's a teaching about salvation. Lesi sifundo isifundo about prosperity, ngenza umzekelo. Lesi sifundo isifundo okay, se rapture, like one umbrella, eschatology, ubuya kaJesu, njalo njalo. Yeah, lesi sifundo isifundo njalo njalo ngokuhlukahlukana kwazo. Ngikholwa ukuthi ziningi izifundo. ezikhona ezidividekile eBhayibhelini nje lilingaka. Yeah. Inkinga Dlamini, kunomehluko ukufundiswa izwi khona uzoli apply nokufundiswa ingqondo yomuntu, uapply ingqondo yomuntu. That is why abantu bengahambanga ngey24, because bekuyinto yomuntu. Ngokwezwi akukho la khona kunikezwa idate khona uJesu azobuya ngayo. Ingakho abantu abafundisa ngerapture kufanele bachaze ukuthi izokwenzeka nini. Then ngesikhathi bechaza baphuma ezwini, kanti ngesikhathi befundisa ngensindiso, insindiso nokubuya kaJesu into eyodwa. Ingena vele kukhulunywa ngensindiso indaba yokubuya kaJesu. Then masiqeda ukufunda ngendaba yokubuya kaJesu, asigxile ekubuyeni kaJesu, sigxile kwenzeni izwi, ngoba umuntu ozobuya azosilanda akazi usibuza ukuthi beningilindile yini ukuthi ngiyabuya. Into ezobe ifuna ukuthi silenzile yini izwi. Ingakho ngithi akulula ukufundisa ngerapture, ngoba ufundisa ngokubuya kwenkosi, awufundisi ngokuphilela inkosi. Into esemqoka ukuphilela inkosi. That is why makukhulunywa ngerapture kuthiwa ukwenzeka kwayo kuyoba njengokuphazima kwehlo. Cabanga ukuthi nje basehlezi sesicwayize kaningi mina nawe. Kaningi kabi. Into ezokwenzeka njengokuphazima kwehlo akuyona into oyilindile. Azange singenela sazi ukuthi ocwayiza kangaki. Futhi akekho nomuntu ongabala la kubafowethu ongabala ukuthi sesicwayize kangaki. Into eyinkinga leyo. Awukwazi ukufundisa ngaleyo nto kubantwana. Ukuthi yazi umuntu uma esestudio ucwayiza kawu10, uma engasacwayizi kawu10 uzothini? So awukwazi ukufundisa ngento ongayazi ukuthi yenzeka kanjani, ngoba kuthiwa ukubuya kwenkosi kuzoba njengokuphazima kweso, ukukhala kwecilongo. Kuthiwa ezulwini kuzophuma ingelosi zime kumakhona zomhlaba wo4, ziphatha amacilongo ziwafuthe. Mayishaya amacilongo akuze ukumenyezelwa ngerapture eSouth Africa amashayina angayazi wona, akuze ukumenyezelwa ngerapture amandiya wona angayazi, akuze ukumenyezelwa abaseBritain bangayizwa. So izwa sonke kanye kanye, ngoba lezi ingelosi zizoma emakhoneni omhlaba wo4, in four corners of the world, ziphatha amacilongo bese ziyamemeza, bese kuthi abangcwele kuthiwa bayohlwithwa emhlabeni. Yila bonke abangcwele bayohlangabeza khona inkosi emafini, bohlangabeza uJesu. Laphana into ezokwenzeka maliqeda ukuhlwitha ibandla, abantu bazoba surprise ukubonana nabantu abangakaze bababone besesela emhlabeni. Of which mina ngikaze ngiye eJapan, zange ngaze ngaba seJapan, angazi nokuthi eJapan kunjani, kodwa ngalelo langa abazalwane bakithi abahlala eJapan sohlangana nabo, sohlangana emafini, sesihlangabeza inkosi. Hayi ukuthi amafa ekukhulunywa ngawo ukukhulunywa ngamafa ase-South Africa, cha, emhlabeni wonke kanye kanye ngesikhathi esiyi-1. And enye into ezokwenzeka uma i-rapture yenzeka, asizukudayisa izindlu, asizukudayisa imoto, angeke sivalelise futhi kumuntu. Cha, akuze ukumenyezelwa kuhlalwe phansi kuthiwe get ready, get ready, i-rapture yeza ngomhla kabani. So uma lithi iBhayibheli hlalani nilindile ngoba usuku ne-hour nilazi, kusho means phela iBhayibheli linamanga malinjalo lithi asilazi i-hour, bese kuba khona umuntu olaziyo ukuthi kuzoba ngomhla kabani. Then ke vele wonke umuntu kumele aphenduke. Uma uJesu ezobuya nge-24 September, kwakumele siphenduke nge-23. Sesiba ready ngoba kusasa uyeza uJesu, kodwa kuthiwa i-hour laziwa muntu, kumele sibe ready. Na ungiqondele into oyishoyo ukuthi kunomthelela, kubalimazile abantu abaningi, kodwa kulimaza abantu abangalidli izwi, kulimaza abantu abangalidli izwi. Dlamini, ake ngithi mina ngokwesikole ngino grade 4, ngifike la ngithi hawu, uyazi sengithola ulwazi olusha ukuthi inuclear ikhandwa ngoparaffin. Mina ngino grade 4. Bathi ngizotshela abantu abanye, ngizotshela umuntu ono grade 12 plus i degree on top of that. Ngithi mina hawu, i-nuclear sengimangele, uyazi ukuthi yenziwa ngoparaffin. Ningilalele nini, angizange ngibe se-university mina. Nina nibuya khona, nizotshelwa umuntu ongazange azaye e-university athi kini inuclear yenziwa ngoparaffin, nani nivume. So nina nilifunda izwi, nina niyalifunda izwi, nizotshelwa umuntu ongalifunda izwi, ongalikholwa futhi, bese nizwa ngaye ukuthi uJesu ebuya ngeyi-24, nani senivuma lokho. Then ikhona ingozi la, ikhona inkulu ingozi ebandleni makunjalo, inkulu engani. Thabani, sibe nenhlanhla thina Dlamini kulesi sikhathi sethu. Ivangeli lifike othisha sebekhona, sesiye esikoleni, iBhayibheli selifundwa. Sinobaba abaze balala masifunda imlando, abangakaze bambona uthisha, abangakaze bathola ithuba lokufundiswa ngeBhayibheli, abangayanga eBible school, ngoba ukuya eBible school kwakuzoba nzima, behlulwa ukubhala amagama abo. Ey mathatha. Babezoya kanjani eBible school labo bantu? Umoya wayebambulela ukuthi njengoba lishizwe ukuthi ukubuya kwenkosi kuzoba njani. Awucabangeka, badukanga labo bantu, zange badukiswe umuntu, kodwa bengayanga esikoleni, kodwa badukanga. Kuzoduka abantu asebekwazi ukulifunda iBhayibheli, baliphinda phinde. Phela iBhayibheli ungalifunda naka u35 ngosuku olulodwa. Kodwa ulufundile. Ulifundile nje, kodwa labantu engikhuluma ngabo zange baye esikolweni. Ubaba uJob Chilizo engazange aye esikoleni, enikezwe inkosi umbono ngevangeli ukuthi leli vangeli lizoba njani. Ayizange inkosi imtshele ukuthi ngo2024, ngo2020, ngonyaka ka2024 ngoSeptember nge24, ngo2025 ngoSeptember kuzo uJesu uzobuya. Wayoshiye batshelile abazalwane, wayezohamba batshelile baningi. Angithandi ukubala kakhulu labo, kodwa baningi abantwana bakaNkuluNkulu ababezosho, ngisho abamhlophe ababethunywe uNkulunkulu, baze balala o abantu abafana nabo umvangeli ulokhozana uRenard Bonke. uRenard Bonke, azange bayikhulume yonke leyo nto nangeprofet ukuthi ngo2025 qaphelani, uJesu uyabuya. Asikwazi ukuvuma, and baningi abantu abadukile, abadukiswe yilokho. And mfundisi, ukwaphumela nasobala yabo. Okay, ayi. Hayi, thini? Cha, ungayivali, thini? No, angivala, ngivala. Cha, ungayivali, eDlamini, iqiniso leli. Ukuthi mfundisi, lezi inkulumo ekaso, kunabantu who are always ready to attack irregardless of the substance of the message ukuthi injani. Umuntu nje yabona fana nifana nenyoka, ayikho enye into ayaziyo nje ngaphandle ukuthi kumele ilume, noma ngabe uzoyiphakela. Noma ngabe uzoyiphakela, yebo, umsebenzi wakuluma. Umsebenzi wayo nje ukuluma. Mfundisi, kulesa sikhathi kuke kwa isambulo sadla lubi. Isambulo sika Enigma sadla lubi la khona wonke umuntu wayekholelwa kusona. Wonke umuntu, even oluda laba bakhona lapha e-studio, even oluda baze Bebekholelwa kuyena. Ijebe bakukholela, babambelela kusona, bagijima naso. Ngikhumbula ukuthi i-episode yami nawe okwaba ngeyokuqala esayenza about ngalolo daba. Ngalolo daba lelo, yaphendukezela, ake ngithi nje yangishintshela nabantu abaningi. Abanye babo bathi, "Hayi, wena awusiyena umzalwane." Ngakhumbula ukuthi ngadimonezana ngabantu abaningi. Babuya one by one njengamanje, athi, "Hey, siyaxolisa Dlamini, asikhulumanga kahle," njalo njalo zonke lezi. Kodwa ngifuna ukubuza wena before nje sizongena even deep into this thing, yini wena yayikwenza ukuthi wonke umuntu ekholelwa kulesa sambulo Mina kodwa wena hey wami umfundisi, oluda bahamba nomoya, bahamba nomoya, kodwa wami uyi-one? Wami uyi-one. Ngikhumbula ukuthi ngake ngabona nomunye ulive wenu lapha ku-TikTok nabanye abafundisi. There was 121,000 engangi-attackwa yiyo kulowo TikTok loyo. Hey madoda, bemile impela, bahamba naye. Namhlanje abanye babo, hayi, bathi hayi, hayi, ngeke, including bona oluda sinabo lapha namhlanje, usekwavela-ke naye, ukwavela naye lapha e-studio, athi hayi, useyekile yena ukulandela Isambulo. Isambulo. Kodwa before ngizokunikeza leli thuba mfundisi uphendule, i-worry yami about abantu abasetshenziswa uNkulunkulu ngokohlobo oluhlukahlukene, angisho ukuthi Enigma usetshenziswa uNkulunkulu, but nje for abantu abahlukahlukene abasetshenziswa uNkulunkulu, singabala abantu abaningi. Mhlambe nje ngamabomu, ake ngithathe ubabunala, ngiyazi uyabuka ama episode wami laphana, ngithathe nobabunala. Baba udokotela uNala was one of the greatest men of God, a Christian preaching pure gospel, and ezinye zezinto uNkulunkulu ayimphile kuzona, it was inkonzo yamandla. So ngeke ngibuke, okay, even bona oShembe. Yeah, uma ngiye ngezwe umlando wakho omncane, kuthiwa waye umuntu wayephiwe impela inkonzo yamandla, uNkulunkulu wayemsebenzisa ngendlela emangalisayo. So labantu laba othola ukuthi abanye abantu, noma ngasakhulumeli nje bona kuphela, uthola ukuthi uNkulunkulu baphile, bagcine beba nento yokuthi bahamba hambe beyijike ngenxa yokubona le namba yabantu ebalandelayo, Abalandelayo. bese beyijika into ukuze bakwazi ukugcina labantu ababalandelayo, ukuze bangabe besahamba, ukuze bebone uNkulunkulu kumele bembone kubona kuphela, ababesakwazi ukumbona komunye umuntu. Omunye umuntu nje akakwazi ukusetshenziswa uNkulunkulu, uyena kuphela. Nayo ke yami yabantu abavuswa uNkulunkulu kulezi insuku, ukuthi iphutha abalenzayo, ababesakhomba bona, bakhombe phambili ukuthi akusimina. Kubo kuphela. Bakhomba bona kuphela. So uma kwenza into nje, ngisho kwavuka umuntu ofile, yabona imini ibheke la manje, ayisabhekile le phezulu ukuthi akusiyimi njalo bafowethu, kodwa nanguya umuntu. So ngibuyisela kuyona yonke lento le ukuthi abazona abaningi ke bangena kuyona lento lena, ba glorify umuntu then ukuglorify uKristu, badumisa umuntu. And iworry yami ke, mfundisi, zokunikeza ithuba uphendule ngezambulo, ukuthi ziglorify umuntu not uKristu, lezi zambulo zethu zakulezi insuku. Hayi lutho impela, ngeke zimglorify uKristu, ziglorify nje umuntu. Wena yini yakwenza ukuthi ke ume ngalesa sikhathi umoya uphezulu? Namhlanje umoya uya ngokwehla, kodwa ke ngiyazi basekhona phela vele ba still endorsing Enigma, believing in him kuzo zonke lezi zinto. And again bazalwane, a disclaimer: we are not here to fight, we are not here to fight to Enigma, we are not here to, kodwa ke mawuthi wena indlela obona ngayo ke, it's fine, okwakho lokho, mfundisi. Ake mhlambe sibuyele emumva empilweni yami, ukuthi ngifika kanjani kube umfundisi. Man of God. Then kuzokwenza kube lula ukuthi angikwazi ukuma nabantu. Yes sir. Mina ngangingakuthanda ukuba umfundisi. Azange ngakuthanda kwangempela. Lokho ngikusho kuyiqiniso, ngisho uNkulunkulu, angikaze ngikuthande. Sakubanga sibanga leyo nto yokuthi angivumi ubizo uNkulunkulu mayithi ngiyensimini. Ngamtshela kaningi uNkulunkulu ukuthi i background yami yimbi nje yonke, akekho umuntu uma ungangithatha ungibekela ungishumayelise avume. Kungavela omunye akutshela athi loyo muntu loyo ungikweleda imali enzima kabi, angikhuthuze. And njengomzalwane mina ngikwazi ukuphika, mina ngikwazi ukuphika into engayenza, ngayenza. And kunabantu, kunamantombazana angavela lathi loyo tsotsi loyo ohleli naye lapho wenza u1 2 3 4 5. Ngangimtshela uNkulunkulu lezo zingithi akekho umuntu ongangikholwa ukuthi ngibizwe uNkulunkulu. So ayikho into neyodwa, mhlambe u0% noma 0.1% engangigunyaza nje ukuthi ngibe umfundisi. Kunabantu abanezinto ezibagunyazayo ukuba abefundisi, kodwa uNkulunkulu engifuna ensimini wangiphoqa ngayo yonke indlela. Now the day ngivuma ubizo, angivumanga ukuba umfundisi kababa Madlala, ngavuma ukubizwa uNkulunkulu. Angisiyena umfundisi kababa Madlala, ngumfundisi kaJesu. In other words, noma ngabhimba ubaba wami lo ngizalayo, baba Madlala, ngeke ngimshiye, ngeke ngimshiye. Why ngisho njalo? uPaul uthi, bazalwane, uma kuvuka umuntu phakathi kwenu ekhuluma into ephambene nalesi nifundise yona, ningavumi, ethi noma yithi uqobo. Noma abingelosi. Wathi noma ngabe ingelosi, ningavumi. Eish. Ngamanye amazwi, kunabantu abawu3 ngibagadile: ubaba ongizala enkosini, abazalwana abafika nesifundiso, ingelosi eyambula into ebhedayo, ngoba zikhona ingelosi zobumnyama lezi ezimbulela uEnigma. Yizo lezi ingelosi akhulume ngazo Paul, wathi noma ngavela ingelosi, ningavumi. Alright, uma kufika kulolu daba labazalwane okwadinga ukuthi ngime ngedwa, khumbula ukuthi omunye umuntu engangimethembile kubantu engangithi uyayiqonda imfihlakalo, ubaba uZwane. Uzwane ubani? uJ U K U J. Oh, lwase Vryheid. Yes, lwase Vryheid. Mfundisi, yeah. Omunye wangidayisa emini ilanga libalele lona. Two kube ukhumala uphelelani. Omunye wangidayisa emini ilanga libalele lelo. Nga understand ukuthi angibizwanga mina nalabo bantu. Mina ngezwe uNkulunkulu. Ngahlola umbhalo, ngathola ukuthi umbhalo ukhuluma lokho engimi kukho. Into eyangimisa, ngamiswa yizwi, noma abazalwane sebevumelana ngento bonke. Hey, Nkosi yami. Mina ngamiswa yizwi. That is why noma ngafika umuntu aphulukisa ishosha, mina mayeseqedile, umoya kaNkuluNkulu mawuphika, ngizobatshela ukuthi akuyena umoya kaNkuluNkulu lade usebenza la, umoya obumnyama. Ngeke ngivume ngoba ngikholwa yizwi, angikholwa umfundisi. So noma abazali bangaya ngancane, ngima nezwi kunokuma nabantu. That is why ngeke ngibatshele abazali mina nginayo inhlanhla yokubizwa emabandleni la ufica khona omama beyigqokela amabhuluku, and angali mina mabe ngibizile. Okay, bangimemile abazalwane, but bayasazi istand sami. Ayikho into ezoshintsha mase ngifikile, noma bangangithembisa malini ukuthi bazonginika malini, anginqabi. Ngiyasazi istand sami ukuthi ngimiphi, nginesivumelwano nomqashi. Okay, khona into, example engifuna ukuyenza, babudlamini, ozoyibona. Lapha la kukhandwa khona iPolo, noma ngithi kwa VW la kukhandwa khona imoto, ayikhandwa umuntu oyedwa imoto. Oyedwa udila neinterior emotweni. Oyedwa udila nokufaka injini, nayo futhi hayi injini iphelele, ama parts athile enjinini. Kukhona omunye odila nokufaka icapha ngaphambili, emasayidini, emumva, udila nje necapha. Khona odila namasondo, but bonke laba bantu ipurpose ukukhanda iproduct eyodwa, imoto. So basebenza umsebenzi bonke beshiyelana wokukhanda imoto. Now mina ngikwazi ukusebenza nabantu engiphambana nabo, asingashiyelana umsebenzi mina nabo. Uma ngifaka amasondo bona bawagumule, ngeke ngikwazi ukusebenza nalabo bantu abanjalo. Ngamanye amazwi, abantu abaphambana nezwi akubona abafowethu, ama-satanist. Angisebenzi nama-satanist mina, abantu abaphikizwi. Mina nje uJoshua lo wakhuluma nge24 is-satanist, angisebenzi ne-satanist mina, ngoba usho into ephambene nezwi ukuthi nge24 uJesu uyabuya. Phela abantu abawazi ama-satanist. Ama-satanist akusile into enihambe niyokhuluma nithi ungena la indlu ivaliwe aphume phezulu, akusama-satanist layo. IBhayibheli lithi wonke umuntu okhuluma amanga ufuze uyise uSathane, ngoba uma ekhuluma amanga usuke ekhuluma ulimi lwakhe. Therefore abantu abaqamba amanga bangama-satanist because bafuze uSathane uyise ngokuqamba amanga. UJoshua nje indodana kaSathane, uEnigma nje indodana kaSathane, ifuze uyise uSathane ngokukhuluma amanga. Hayi yena yedwa, bonke abakhuluma amanga nalezi izitabane ezigcwele ebandleni, lezi ezishunyayeliswa eziphuma kuma social media kulezi insuku kuthiwa zikhwela abafana emabandleni, bafuze uyise uSathane. Uyise lo nje umthetho wakhe ophambanisa izwi likaNkuluNkulu. That is why benza into ewrong ngokwezwi likaNkuluNkulu. Uma umuntu elala, ulala nomuntu wesifazane, ngoba ukulala kumele kube neproduct ekugcineni, kuzala umuntu, ngoba uNkulunkulu kuAdam uthe, "Ngizaleleni abantu," wathi, "Zalana nande ngigcwalisa umhlaba," ngoba umuntu ofuna ukuzalelwa uNkulunkulu. So akakazi uNkulunkulu ukuthi amadoda awalalani, ngoba angeke amzalele umuntu amadoda mayeselalele. Abantu abenza leyo nto bafuza uyise uSathane. Cha, kodwa mfundisi, phela uma usho kanjalo, angithi manje ngiyangibona amanye ama comment lapha uthi uma usho kanjalo abantu abaphenduke through lezi zambulo lezi, uthini ke ngapho? Sho bona baphenduka. Akekho umuntu ophendulwe isambulo, babudlamini, akekho. Ake ngithathe nje ngiyisummarize into kamfowethu uEnigma efika naye. Wathi uthola isambulo sokuthi abantu besifazane bangayixhumi inwele, of which amanga lawa, sisi isambulo. First Peter chapter 2, abesifazane bangayiluki inwele, bangayifaki inwele ezalukiwe, akusisi isambulo, kusezwini, akusona isambulo. Number 2, ukuthi umuntu wesifazane angalifaki ibhluko, kusezwini, Deuteronomy 22 verse 5, owesifazane angagqoka wesilisa, akusisi isambulo. Ukuthi abesifazane bangayifaki i-makeup, Isaiah chapter 2 ethi tshela unyoko ukuthi angafaki udaka lefebe ebusweni, kusezwini, akusisi isambulo leso. Isambulo udaba olungekho inkosi elilethe ebandleni. Kanti isambulo sihambelani nezwi? Sivumelana nezwi. Manje why Akusisi uphika ukuthi isambulo, akusisambulo? Usezwini, akusona isambulo. Hawu Dlamini, ungathi wena uphuphe ngikutshela into engikutshele yona ngomlomo, uthi wena ngikubonisile yona embonweni. Ngikutshele kahle nje, ngathi, "Dlamini, ngicela ugeza amabhodo." Usungiphuphile ngikutshela ugeza amabhodo. Hayi. Ngikutshelile nje ngathi geza amabhodo, sizopheka ukudla. Then uma uthola izwi lenkosi lithi nje abesifazane bangayiluki inwele ezambulo, sekuyisambulo leso, isambulo ezwini. Akho nto elithi oyibonisiwe wena. Wena uzama ukuba utsotsi ngezwi, wena uzama ukuba utsotsi ngezwi ukuze abantu bakulalele sengathi uza nento engcono. Kube indaba yabantu besifazane yokuthi abantu, hayi, abesifazane ngifuna lethi indaba yoku abstain, hlala ugcina ubungcwele. Akusisi sambulo ugcina ubungcwele, kusezwini ukuthi asihlangani before umshado thina abazalwane, hayi abanye abantu, thina abazalwane. Kusona isambulo, kusezwini. Asihlangana skipiti, kusezwini. Akusona isambulo, kusezwini. Isiphi ke isambulo? Isambulo ke mina engazivuma ke kulomfowethu yila ethi khona uthe uNkulunkulu ama 2000 akawafuni, then ngisambulo esikaSathane. Awu, ngithi yazivuma nje. Isona sambulo ke sikaSathane ke anaso, ngoba iBhayibheli lithi abantwana bethu bayoba abafundi endlini kaJehova. Abantwana bethu, asishongo thina sifuna abantwana bethu baba abafundi, kushizwi lithi bayoba abafundi endlini kaJehova. So angazi ukuthi uNkulunkulu angaqala nini athi akabafuni. Kusho ukuthi abafundi akasabafuni endlini yakhe. Isambulo sikaSathane leso. Isambulo yiqiniso, isambulo kodwa sika Sathane. Isambulo lokuthi abantwana bama 2000 akabafuni uNkulunkulu, babi. Wena, before zize zivele lezi zambulo lezi eziningi, yini le yakwenza washeshe nje wathi, "Ayi, cha, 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 cha"? Yizwi. Isiphi lesambulo wasinako okanye yiphi lento ayisho yakwenza washeshe wama wathi angeke? Waqala engakayinikwa iplatform kuma YouTube, TikTok, engakayisebenzisi. Waqala ngokusithumelela ama VN ethi, "Ungajabula yini wena ukuthi indodana yakho mayafa ngeyi-13 January, njalo ngeyi-13 January kube nomcimbi wokucelebrate ukuthi indodana yakho yafa ngeyi-13 January?" Wasethi, "Thina esiye ephasikeni ngephasika siphambene. UNkulunkulu akajabuli ngendodana yakhe ukuthi yafa ngalesikhathi eyafa ngaso, thina bese siya celebrate sithi uGood Friday." That was the first thing engayibona ukuthi lo muntu lo uthunywe uSathane. Ngaqala lapho mina kumbona ukuthi isisebenzi sikaSathane lesi. UJesu phela kusindodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi akalifundi iBhayibheli. Hamba ufunda Isaiah 53, lithi uNkulunkulu wakhumula ingalo yomkhono wakhe, wakhumula umkhono wengalo yakhe. Uthi ihlumela likaJese ngalibona likhula phambi kaJehova. Ekhumula ingalo yakhe uJehova, yena yakhula, uthi yakhula yaba njengentaba. Awu, so. Uthi ngayibona ilenga engakafika uJesu, ngayibona ilenga ilengela izono zabantu eyikhumule yena uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, uyagula lo yamuntu, uNkulunkulu uyayisola, uyayisola ukuthi wayikhumulelana ingalo yakhe, ngoba phela uJesu ingalo kaNkulunkulu. Uthi ngayibona imi phambi kwabagundi injengemvu ingaphenduli lutho, igcwele izono zabantu, engakafiki uJesu. Now uma ekhuluma ngomntwana owashona ngeyi-13 January, njalo thina celebrate ngeyi-13, ngabona la kunesikrufu esingekho la. Lo muntu wamshumayeza ivangeli, akamnikanga ivangeli eli-right. UJesu akayona ingane. Yingakho makufika inyanga mina ingitshela ithi umuthi wayo ungangiginqa phansi, ngiyayitshela ngithi, "Hayi, hamba odlala nezingane zesikolo wena, ngiseyona into engane mina. Mina ngithola ivangeli, makukhulunywa ngoJesu kukhulunywa ngoNkulunkulu, kukhulunywa ngoNkulunkulu. Ayikho inyanga engangithakatha, ngiphethe igama likaJesu." Kodwa uEnigma, amadimoni adla iKFC yakhe namabhansi, ehamba ezulwini, abuya ezulwini ezemhlabeni, adla iKFC yakhe. Ngabona lapho ukuthi hayi, lento iyahlanya ekhanda, ayikho right, ngoba uma enoNkulunkulu ophilayo alikho idemon. Mina lapha kwami, mina umuzi wami mncane, four room, kodwa ngendlela onesithunzi ngisho endaweni engihlala kuyo, ngoba leli ekhaya kuhlala izingelosi laphana. Akusiyona into njengagcogcoma amadimoni noma kanjani, akusiyona into engafika amadimoni kuthiwa de chanasa la, yenza into ayithandayo, akukwazi. Kodwa ngikhuluma ngomuntu mina ade ezulwini ahlangane noJesu baxoxe, kodwa amadimoni afika adladludla kwakhe. Ukuthi kwaba adle ukudla kwakhe. Ngayithola kwi WhatsApp ethumela imessage ekhuza abazalwane ukuthi amadimoni afikile adle KFC yakhe kanye namabhansi. Ngathi mina, lalela nkosikazi wami, lesithingithingi sikaSathane, zwana ukuthi obaba bakhe amadimoni kade bezodla. Obhuti bakhe kade bezodla kwakhe ngoba banelungelo lokungena badle. Izwi ngeke, Dlamini, ungishintshe makuze ezwini, ngoba ngikholwa yizwi ukuthi uJesu uma ethi ngangikhona umhlaba ungakasekelwa, waye kubaba ulizwi, wayenguNkulunkulu ekuNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa. Akho ngane yafa la. Bathi omunye uzokutshela, mfundisi, ukuthi mina okusalayo sona leso sambulo okanye wona ke lowo msangano lo usho ukuthi umsangano njalo njalo. Kungisizile mina sengiyikholwa. Akekho noyedwa oshunyezwa uenigma oyikholwa, kusho mina. Mina ngumfundisi wasegospel, mina ngumfundisi wase-Faith Mission, mina ngumfundisi wase-Assembly, mina ngumfundisi wase-African Gospel. Hayi bo, laba abantu abaningi abana abangaka, mfundisi. Ngumfundisi mina wasema-ministrini bonke ababiza igama likaJesu, ngumfundisi wabo. Mina ngiyingxenye yabefundisi abashumayela insindiso. Akekho umuntu oshunyezwa enigma okholwayo, zwana ngami, akekho. Kanjani? Bonke balandelela into ayishoyo, bayoyenza, bahamba bayale kulomkhulu lwabathu bani, umkhulu kamkhulu bani lathi emdrayivela imoto lathi ehamba naye. Oh, uMotha. UMotha. Baya lapha koMotha, bayoxabana, bayobanga imali nokubanga nokuphatha abantu. Baphuma bongunaye waphuma lade ekhonza khona, bayokhanza leya nto kaMotha, bayoxabana. Namhlanje babuyele emabandleni bonke labo bantu because they discovered ukuthi akunankulunkulu kulento. They discovered, even ngisho uMotha uqobo, they discovered ukuthi uyahlanya, akanankulunkulu. Hayi ke, mfundisi. Akanankulunkulu, ngoba ngahlala phansi noMotha emnyango lapha kwakhe studio elokhuzeni eKempton Park. Ngamkhuza uMotha, ngathi khuza lo muntu lo. OkwakuMotha loya. KwakuMotha lo emdrive hamba phela mina. ngePolo. Ngamkhuza ngathi, Motha, asikho isembulo esinje, ngiyakutshela nanini. Sengihambile noNkulunkulu ngemncane ngeminyaka, kodwa lesi sambulo asikho esinje. Uma kuyisambulo asikwazi ukuphambana nezwi. Kamtshela uMotha. Kwasho ukuthi akakwazi ukungilalela ngoba basaqoqa amatsibitsibi. Basaqoqa imali. Babe saqoqa imali. Kwasho ukuthi angiqoqa imali ke mina, ngiqoqa imiphefumulo. Bonke abazalwane engikhonza nabo, I think ngahanjwa labazalwane mhlawumbe abeza ko 30 bekholwa yilento. Ngabatshela ngathi nizokhathala, ayinaNkulunkulu lento. Nina nibalekela izwi, ukwenza izwi. Yini lentsha eniyoyithola kulento? Nihlulwa ukwenza izwi la ngenifundisa. Ayikaze leya nto izibe khona. Akekho ngisho yedwa engakukhombisa ngithi nangu waphenduka kulokhuzana kulo brother lo. Akekho. Bonke ogcogcomile amagama abo, siyagcogcoma, baphuma la, bangene la, bangene la mabandla. Usaphenduka nje izangoma nje la. Angikaze mina ngisibone, mina ngingathi silethe. Mina nginezangoma ebezingihlupha ebandleni ehambile, ezikhona namhlanje khonza khona. Ebezingalawuleki, ngithi ngiyifundisa izwi. Ngifundisa izwi. Izwi likaNkuluNkulu. That is why ngikutshela ngithi emabandleni kamoya mina ngumfundisi wakhona. Ngiyaqualify assembly bomfundisi wakhona. Ngoba abantu abakhuluma izwi abafowethu. Ngiyaqualify full gospel, ngumfundisi wakhona. Nangifikile ngisiza stranger, umfundisi wakhona, ngoba kukhulunywa izwi lele ngilithunyiwe. Umuntu ophambana nezwi wenza lento ebenziwa yilo muntu. Namhlanje bayambona bona. Bambona. Ngeke ngivume uma uJesu oshunyelwa uenigma kuyilo engimshumayelayo mina ngesihogweni. Angimi mina ezulwini. Angiyi ezulwini. Angiyi. Ngeke ngiye ezulwini. Ngaliphi manje? Ngitshela abantu ama-date, ngigange ngabantwana bakaNkulunkulu, ngithi abathenga opharafini, bathenga amakhandlela, kuzoba mnyama. Uma kuzoba mnyama ngempela, amakhandlela azokwazi yini ukukhanyisa? Ngoba ngelanga uJesu adabula ngayo isenqo sethempeli, lithi iBhayibheli kwaba mnyama ngo-3 emini. Kwaba mnyama lokho okuphathekayo, abantu bangabonana, kwadabuka amathuna, avuleka, kwaphuma abantu. Loka enigma uthi abathenga amakhandlela, amakhandlela, ubumnyama obungalethwa uNkulunkulu bungakhanyiswa amakhandlela. Hayi. Mina, that's why ngithi mina ngedwa. Umuntu enigma eshumayela lo Jesu oshunyelwa yimini, mina kusho ukuthi angiyi ezulwini, ngesihogweni. Ngoba kudingeka u-enigma bamlethe, ngizombhabhadisa, ngimshumayeze uJesu, ngimfundise uJesu, ngimhlalise phansi, ngimakhe, ngikhiphe umsangano losekhanda, ngimlungise, ngimtholele nonkosikazi futhi khona azoba right, ngoba umfundisi osangene njengo-enigma sisebenzi sikaSathane, sisebenzi sikaSathane, akuyona inceku kaNkuluNkulu, sisebenzi sikaSathane. Nabanye abasebenza njengaye, naba nenkonkoni lezi ezigcwele ebandleni ekuthiwa befundisi, lezi eziphuma ama social media zichakidwa abafazi bazo ukuthi ikhwela abafana, izinja emele ilethwe la zibekwe, ngishumayeze lezi zinja zize iphenduke, ngiyifundise ngoJesu wangempela, hayi lo msangano abawushumayelayo, hayi lo mshangano abawushumayelayo. Phela mina akekho umfundisi engimesabayo, lokho ngisamile kuko kuze kube namhlanje, angisabi muntu. Ngesaba lo wangithuma. Into mina yonginqamulela umsebenzi ukuthi abantu bangibulale phela. Lona wangithuma lento angithume ngeke ishintshe nangolulodwa usuku. Umuntu othunywe uSathane, umunye umuntu othunywe uSathane, finish and clear. Ngeke siloko lokho sikumbambatha sithi uyasatshwa, akekho, ngoba akekho umfundisi ongangiloya mina noyedwa, akekho umuntu ongangiloya, akekho nengisaba ukuthi mhlambe kule nkulumo engiyikhulumayo uzovuka enyangeni yakhe kusasa ngiloye. Ungitshelile nje omunye engithuka ku social media, wathi mangingayeki lento engiyikhulumayo kungavuka kwenzeke okunye. Sengijwayeleke nezinyanga kade zingitshela inganekwane leyo. Phela ngiphethe uJesu wasemaRomini mina, lokho kulenga la, lokhu irosalo, lokhu abakulengisa la uqatshulwayo kuplastiki. Mina ngiphethe uJesu mina wangempela, Jesu wangempela, uJesu impela, ngiphethe uJesu impela. Akekho umuntu engimesaba lento ngisho. Ngiyaphinda ngithi zonke izinja lezi ezikhwela abafana zimele zizoshunyayezwa, zamukela uJesu, kuphume lo moya kaSathane okubona, bakholwe yizwi, basuke epulpiti. Eni ngiyathandaza ukuthi ezinye zazo ifele khona epulpiti, athi esenza le game yakhe yomanyala lapha, ngifisa ngathi bangafela khona, awe nje samile khona, aqhimukafe. Awufele enkosini. Ye, uyobefele kuyisu uSathane. Kanjani efele enkonzweni? Umuntu okhwela abafana ufele enkosini. Ivukaphi lento mfundisi? Lento yayingandile lento ebandleni lensindiso. Yebo, ifanele izwi. Kuthiwe ngeensuku zogcina amanyala sizowabona endlini kaNkuluNkulu. And kuzovuka abantu abalambile, abathunywe izisu zabo, abathunywe indlala. Baningi bathunywe indlala labathunywa nguNkulunkulu, indlala ibakhiphile, bagcwele izwe lonke, bazama indlela yokulala bedlile. Bahlanganisela abantu amaqanda nopharafini namanzi, bathenga izigubhu labayibrand, bayibhala ngokuthi amanzi angcwele. Awakazi amanzi angcwele azabe khona emhlabeni, namafutha angcwele futhi awakazi awabe khona. Amafutha ezinja laya, neyo inkawu, nayo yonke into, nawe inkomo, nawe imbuzi, awekho amafutha angcwele. Kaze nje azabe khona amafutha angcwele? Anginandaba noma bayavuma noma bavumi, ngisho lo ngisho ngithi awekho amafutha angcwele, awekho, because injongo ukuthi balale bedlile, bakhandela izisu zabo. Uyazi ukuthi iqiniso, Dlamini, la kunoNkulunkulu uzobona ngani? Akumele umfundisi acebe ngezishumi, akumele umfundisi acebe ngeminikelo. Funeka uma umfundisi abantu benikela bekhonza, ngoba phela ukunikela ukukhonza. Uma bengabusiseki kumele ukhathazeke, kumele ukhathazeke ukuthi umzalwane ubani uyayingenisa ishumi kodwa ayishintshe impilo yakhe, uloku ehlele ehlupheke. Nophala lithe iBhayibheli, "Ngenisani, ngenisani excuse endlini kaJehova." Athi uJehova, "Mina ngiyonibusisa," athi, "Ngiyovimba okudlayo." Wena wedwa urishi, wedwa ugibela imoto eright la ebandleni, abazalwane bahamba ngezikorokoro, uright ngalokho, akukho buhlungu. Kumele njani pho? Umpriest, wena umpriest, kanti uintercedela bani wena uma uintercede? Kanti wakuyekelani ukusebenza uzo intercede endlini kaNkuluNkulu? Wayawuzelani kanti? Wawungazelini kanti abantu? Ngoba kumele ikukhathaze lento ukuthi ngashumayeza abantu behlupheka, babuya bahlupheka futhi khona la. Kumele ikukhathaze. Mina ngikwazi ukujatshuliswa ukuthi yimi ngedwa namasudu amaningi, abantwana bakaNkuluNkulu, kuloku kukhonza abantu abayizimpofazana nje bodwa la ekhaya. Hayi, ayikwazi. Eish. Why fanele ngibe rich mina? Why fanele ngibe rich? Abantwana babo uNkulunkulu babe zichaka bona. Uma leli ivangeli likwazi ukuguqula izinto, lenzela mina, alenzele bona. Alenzele bona. Uma lenzela mina, ngathi khona into wrong. Funa abazali bakubone ukuthi akuyona inceku le. Akakwazi ukuba nezinto ezinhle yedwa. Basale ngaphandle abantwana baNkulunkulu. Funa mabefakaza, silalele, sibone ukuthi uNkulunkulu uJesu uyawenza umsebenzi empilweni yabo, siyayibona iprogress yokukholwa. Ukuthi ekufikeni ekukholweni, nazi izinto uJesu azenzayo. Bakholwa amadimoni abantu. Balala nezilwane, bayafona day and night. Ungazi ukuthi ngumbishop webandla. Fonelwa abantu abanabafundisi babo. Bacela ukukhulekelwa. Umfundisi wabo ubhizi, uphethwe zinyawo, une BP. Umfundisi wabo uphethwe igout. Igout le ikhandwe inyama le athi uNkulunkulu kuNoah, "Dlanini inyama, ngiyanika ukuba ke ngeke mina ngiphathwe igout, mina ngeke ngiguliswe inyama." Inyama igulisani? Never, nangelodwa ilanga ngeke ngigule manje, nakusasa ngeke ngigule ngiguliswe inyama. Ngisazoyidla strong and ngiyayidla uma ngifika emzini yabazalwane. Ushukela ngiyawudla, ngudlalisa, ngiyawufaka no7 wezipuni. Ngeke ngiphathwe ushukela, ngeke ngibe ne-BP. Mina ngudokotela mina. Ngiqashiwe uJesu ukuthi ngibeke izandla kwabagulayo. Angikwazi ukuphathwa i-BP ngoba ngeke ubabeke abantu izandla wena une-BP. Ubeka abantu abane-BP izandla, nawe uhlushwa i-BP. Uvaleka amehlo wena, uphethwe ushukela, uzobeka izandla kubantu abagulayo? Ngeke, ngeke, ngeke. Hayi ukuthi mhlambe ngiyesaba ukisho lento ukuthi kusasa ngizojikelwa into yami. Ngithi ngeke ngiphathwe ushukela kuze ngibe yikhehle, ngeke ngife ngimncane. Ngeke. Goguga nje noNkulunkulu. Kanti abantu abaphathwayo kuyi-choice yabo. Ini? Akusi-choice yabo phela. Vele abantu abangakholwa akusi choice yabo, bazalwa ni choice yabo. Hawu, kanjani manje? Ngenxa yezwi, ngenxa yezwi. Dlamini, funa nixoshwe nina emsebenzini waNkulunkulu. Hayi mfundisi. Funa nixoshwe. Cha, ukugula mfundisi. Kumele nixoshwe nina. Ukugula. Hayi. Ukugula nje. Lapha ya eMedunsa, uma uyofundela ubudokotela, ufika ungazi lutho. Kuthathwa incwadi yobudokotela unikwe, kuthiwe uma umuntu egula yilesi sifo nalesi, isizathu esimenza aphathwe yilokhu, bese bethi uma umfuna ukumsiza kulokho, kumele umhlinze isisu ngoba lento ingaphakathi esiswini. Nawufika la endlini kaNkuluNkulu, lithi iBhayibheli, uma umzalwane enzile isono, enzile isono, akavume bese khulekele, beka izandla, avume isona asenzile. 2 Incwadi yamaKorinto chapter 2, chapter 12 elikhuluma ngencwadi yesidlo, 26 lithi baningi abadla isidlo ngokungafanele, abanye babo sebeyagula, abanye balele phansi, abanye sebefile ngenxa yokudla ngokungafanele. Akusiyona into yasebandleni ukugula. Ukuhlaselwa yinto yebandla, kodwa hayi ukugula. Ukuhlaselwa, izimpi, into yasebandleni, kodwa hayi ukugula. So izimpi zilimited yini ekuthenini ukuthi angeke ngahlaseleka ngokugula? Uyabona ke, mawuhlaseleka ngokugula, kusuka kwenzela ukuthi ke sibuye thina sonke amasotsha sizobubula. Mawusuhlasela, usushaya ucingo, wabisa umkhosi, uthi, "Hayi bafowethu, ngiyezwa ngathi ngiyahlaseleka ngesifo esithize." Thina kamagama siwabizi, sibiza izifo ngamagama, sithi i-diabetic. Thina idemon silibiza ngedemon ngoba noma ungaliqokisa igama lesingisi, idemon egcineni. Sifika nje sibhekane naleyo nto, sithandazele leyo. Izinkosi veze ukuthi umonakalo ukuphi kumzalwane, ngoba masumukela uJesu, awenze lento enziwa abantu abahamba intanta, befuna ukuhambe bebekwa izandla. Kwafika umuntu obeka izandla la, baphuthuma khona. Kufika umuntu obeka izandla, baphuthuma khona. Mase umntwana kaNkulunkulu uyafunda ukuma manje ngezwi, ume ngezwi manje phezulu kwesimo, usitshela ukuthi alivumiswe. Phela mina lento engiyikhulumayo, Dlamini, akuyona itheory. Mina ngikhuluma ngento engiyibona empilweni yami. Lento engiyifakazayo ukuthi angikwazi ukushunyiswa nje inganyana encane engango Enigma. Phela uEnigma umntwana omncane obhibhidlayo. Ubuyela ku-Enigma. Umfana omncane benoJosh, abafana abancane ababhibhidla. Ngambuka nje khala inyembezi kwenye podcast, kahleka ngaze ngawe esofeni ekhaya, ngithi unana nkosi yami ngokungalifundi izwi, uyabhibhidla. Uma ufike wathola izwi, noma isimo sifika, awuvule eminyango usivulela ukuthi asingene. Uwena ophikisana naso. Size sihambe endaweni yakho, hayi unqotshwe, ngoba phela ithe izwi nina ninqotshwa, ningabanqobi. Futhi alithi singabanqobi, ithi singaphezu kwabanqobi. Then angikaze ngimbone umnqobi mina oshayelwa izandla, omabokoboko oshawe omunye umfana, bethi, "Hayi, uyalwa lo mfana," bekudluphuna, bakhipha amazinyo. Akashayelwa izandla lo muntu, kuthiwa leli vaka leli kuhlulile omunye umfana ongangawo. So impi nempi uNkulunkulu asuke ilethe ezandleni zakho, ukulingwa kulingana nawe. Cha, ngeke asilethe isilingo esingalingani nawe. Uthi akayi kunilinga nje ngokungalingani, ulingana nawe, ulingana. Ngangayi-understand lento kaNkulunkulu mayethi uzonginika ugcobo likababa uNgidi, likababa uDuma, likababa uChilize, likababa uBhe. Ngangayi-understand ekuqaleni, ngithi, "Hayi, lento le ifanele abantu abanamahlombe amakhulu, abantu abangena kubonakala." Hayi, ingangampela, ingangampela nje, futhi ayingisindi hla, ingangampela. Ingakho noma ngithola umfundisi wasegospel ebheda, ngiyamtshela ukuthi uyabheda wena. Uyabheda, ngikwesabi mina. So wena nalo ugcobo lalama general? Kwasho inkosi kimi. Yeah, madoda. Yikho ngenoma kuthiwa ngihlala nomfundisi wase-Assemblies of God esegunde, esenze lo msangano abawenzayo, uthothi usegila imkhuba, umtshato, angikweza, uyabheda wena, awuyena um-assembly. Um-assembly ngegama, kodwa wena ngempilo awusiyo um-assembly. Akekho um-assembly ombole kanje, ngoba abantwana bakaNkulunkulu abashumayela leli ivangeli babengeke bayivume lento, babengeke bayivume. Phela ebandleni sesibhedlela, kusekolishi lapha mfowethu, kufika ifebe lapho, uyibona zihamba nqunu, ubona umzimba uhlele ngaphansi, sikufake ekolishi, sikuqeqeshe, kuphuma umakoti, nawe uzumangala, hayi, kahle kahleni, kusekolishi. Ngizoya kule ama generals, kodwa ngisafuna ukubuza kule yokugula. Leyokugula, yebo. Mfundisi, khona umuntu ethi uyagula, akenzanga lutho, akenzanga sono. Uyahlaselwa musa ukuthi uyagula. Yes. Ukhuluma ulimi lezwe mawuthi uyagula, uthi uyahlaselwa. And so okay, usephile nakho ke lokho kuhlaselwa isikhathi eside. Akenzanga lutho, akenzanga sona, akenzanga lutho wrong. So lo muntu loyo uthi uthini ke ngalowo muntu loyo? Abagula abantu bala, funa ukwazi lokho nawe, phuma kule ngqondo yokusonta. Abantu bala abaguli, bayahlaseleka zizimpi. Uma behlaselwa, kudingeka thina siqonde ukuthi impi yani le abhekene nayo. Ikhona impi yabantu ekufuneka bazibalale, beyilwile ngenkani, bengavumanga ukuchitha ivangeli ngenxa yezimpi. Phela ziyabachitha abanye izimpi, zibalahlisa phansi ivangeli. Uze uthi ubani wagulelwa ingane waliyeka, bakhona sebebuye enyangeni abamyeka uJesu, bemyekeliswa ukuthi kwagula ingane, kwagcina yeka ivangeli, eqiqisa khona ezinyangeni. Kukhona abantu abaze balala behlasela, benezimpi, bangamshiya uJesu. Khona amanye manje ama-Church of Christ akangixoxela, kuthiwa khona omnye umkhulu owagula, wayenqumile ethi ngeke aye esibhedlela. Bamncenga abazalwane, bathi esibhedlela uzoba right. Wathi, "Ngenze isinqumo sokuthi uma lo uNkulunkulu engangiphilisa, ngihambe nginje." Wahamba lo mkhulu, uhambe enjalo, wagula iminyaka, bathi more than 6 years egula, egula, wazwalala lo. Abazalwane babeshintshana bezomgada, bamncenga bazibayeka, kwase kuwukuthi bamgade, bamsize bemsiza khona, walala khona lapha ey'ngubeni. Bathi uma bethi bangixoxela, bacabanga ukuthi baxoxela umuntu osontayo, bacabanga ukuthi ngizothi, "Hawu shem, nkosi yami, wenza iphutha." Kwathi angigiye mina ukuthi iqhawe lakithi alivumanga laze lalala, alivumanga esinqumeni elime kusona, lama kusona laze lalala, alivumanga. Ngoba umuntu okhuluma into namhlanje sejikile kusasebhekele lo muntu, akanaqiniso. Kanaqiniso lo muntu ekukholweni, ngeke umethembe, noNkulunkulu ngeke amthembe. So into ebalekile la ekukholweni ukuma njengokusho kwezwi likaNkulunkulu, hayi ukuthi makufika ama-storm akumiwe. Ngesikhathi sikababa uChiliza, uma ukuthi awazi khona lento, angazi noma ngizothi chicken pox yini, khona lento ukuthi angifuni ukulinganisa ngabantu abathize, khona lento exofanayo la ebusweni eyenza abantu babe maxhofoxhofo. Sake safika leso sifo, sabahlasela abantu, waboshwa babuChiliza, waboshwa ngoba into ayeyishumayelile, wayethe kubantu, lesi sibhedlela, leli ikolisha, asikho isibhedlela esidlula lesi, ngoba wayeseke wambona umuntu begqutshwa abantu ngembhede, bekhishwa ebhedlela, belethwa kubabuChiliza bezokhulekelwa. Ma lento isihlasela abazalwane, bambopha, kwathiwa, "Hey, nabo abantu befa, wena lokuthi abangayi isibhedlela." Kwaboshwa yena, wathi, "Ngimile kutheni isibhedlela lesi ikolishi." Kwakuthestwa lento yabo. Mina abantu ababengixoxe beca ukuthi ngizobona ngazathi ubabuChiliza wabulala abantu, mina kwakuthi angigiye, ngithi, "Hey, nabo abantu bekhuluma into yakuthi, kanti iyaphila omkhulu, bayimela ngoma njengabe impela, ngeke ngishintshe, ngeke ngishintshe." Imagine nawe lolu gcobo uhamba nalo phela, labantu laba. Hey, khona lo munye okwathandazo ekhomba inyoka nje. Yebo. Ya, ubani, uchiliza naye lo? Babuchiliza, yebo. Oh, khomba inyoka, inyoka iphila. Isho nawe lo phezu kwakho lo. Lalela ke, ngikusize ngoba nawe ujwayele imangaliso. Akusizi imangaliso edala ube nogcobo lalabo bantu. Inkosi ayikuthembeli ukubeka izandla, ikuthembela ivangeli. Hayi ukubeka izandla. Mina ngithenjelwa ukubeka izandla. Ukubeka izandla ngikwenza njengoba uPaul eshila athi enye yezinkonzo esiyoyenza. Kodwa isifundiso sokuqala leso siyadlula kuso. Lana into esiyifundisa yiko singabafundisa abantu ukuthembela kubantu. Sibafundisa ukuma noNkulunkulu. Hayi ukuma ngabanye ukuthi makukhona usibani bani nizosinda. Cha. La sifundisa ukuma noNkulunkulu, umzalwa nami. Ngamanye amazwi, uma ungangificanga ekhaya ufica inkosikazi yami, akudingi ujike ukuthi awukhulekelwanga. Ngoba unkosikazi wami umzalwane. Na umficile nje noma ufice ingane ekholo, fune sikubeka izandla. Ngoba uNkulunkulu engimkhonza yilo uNkulunkulu okhonzwa nawe yena, ufuna kubeka izandla. Ngeke ngimtshele umngami ukuthi akangajiki umuntu ogulayo la ekhaya. Angisiye mina ukuthi nguNkulunkulu. Lana sibambe ivangeli lomkhulu abalibambayo ukuthi noma ngathiwa kufika umuntu la ngeke ajike. Ngangalalela mina, ngezwe kuthiwa ubaba uDuma wayengekho ekhaya, kwafika amandiye lethu umuntu ogoqene ezokhulekelwa. Umama Duma wabatshela wathi akekho ubaba uDuma. Kodwa uNkulunkulu kababa uDuma ukhona yena. Wathi manini la, wangena endlini, wathula ibhantshi likababa uDuma, shaya ngayo ingane endiya, yaqhaqheka. Ngoba asifundisi la ukuthi umprofeti ubani size simthandaze ngoba unezimangaliso. Lana sithandaza uJesu, mase sikufaka uJesu, sikufaka into ozoba nenkani. Ubatshela otikolosho ukuthi hayi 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 hayi, thuthani nje, hambani impela nje, hambani impela. Abalindi kuze kufike umprofeti ubani. So ma uNkulunkulu ekuthembela ivangeli, akakuthembeli izandla, ukuthembela yonke inkonzo. Akakuthembeli izandla zodwa. La nje kumele nivangeli lingithemba impela izulu. Lingithemba futhi okwangempela, futhi angesabi. Laba nje abawonta ngayithi siyosala nabo. Bosala beyixoxela nengane zabo, bayitshela futhi sesisodwa ukuthi sakhula naye lo, akuyona umuntu okudlala. Ey madoda. Ngisazoba khona. Sazoba khona. Leli nje lashunyelwa omkhulu, ngisazoshumayela. Ngeke ngishintshe. Noma ngabizwa inceke ekuthiwa ihlala ibaginqa, bangitshela abanye bethi umfundisi ubani wayebaba bamginqa ngemali. Mina nginemoto engiyithengelwa abazalwane. Ngishumeza umnikazi wayo alale phansi. Ngimesabi nemoto yakhe angithengela yona. Umsabi nemoto yakhe. Angibasabi nokudla kwabo lokho ngikudlayo lapha endlini ngoba ngithunywanga ukuzodla. Ukufuna ukudla, mangifuna ukudla ngabuyela emsebenzini, ngofuna umsebenzi ngisebenze. Ngatshala ingadi lapha ekhaya, ngifuyele izinkukhu, ngidayise njengabantu bonke. Ngithola imali. Lana ngizange ngizokhanda imali. Lana ngizomemezela ivangeli. So makugangwa ngevangeli kuwumsebenzi wami ukukhuza. Kumsebenzi wami, semsebenzini. Yiko ke ngithi akekho umuntu engathi lo nkosi yami ngiyamgega ngoba yena enabangani abaningi, abazali bamfavorayo. Mina social media eyakha, ngihlanganise lutho nayo. Wena osebenza social media, mina uma bethuka lezi inhlamba basuke besho kuwo, hayi kimi. Azingithinti nangolodwa usuku, ngihlangene nenhlamba mina. Labantu abasuke beade bethuka, mangifika phakathi kwabo ngishumayela, ngiqhubeka la ngigcine khona. Angingeni ndawo mina. Ah, ungithinti khona. Abanye abangiphuthumisela icathulo indaba, engithengele icathulo ngajabula, kanti ngisazoshumayela. Wathi omunye intombazana ukube kanti akanikezwanga baba uNtandi ithuba ngoba uyabheda, ngoba ngikhuluma lento engisho ukuthi sezwini ngiyayikholelwa. Ngingutshela umndeni wami kufiwe kunomngcwabo, kuthiwa kuzoba umngcwabo, ngithi na uqondanisi mina nomsebenzi engiwenzayo, ngeke ngize mina, ngeke ngize mina, ngoba obaba abashumayela leli vangeli babedela imindeni yabo behambisa leli vangeli. Ngeke mina ngivale imvuselelo ngivaliswa umngcwabo, bayobeka umuntu efrijini, mina ngiqhubeke nemvuselelo. Ngeke ngiyivale mina imvuselelo kuthuma wamlele emoshali, ngeke ngiyivale, bayombeka lapha ngiqeda imvuselelo. Ngeke ngiyivale mina imvuselelo ngithi hayi ngoba uma wami ushonile, Nkosi yami, uthi ngiphuthume kongcwaba ngiyeke imvuselelo. Ngeke engizangikwenza, abakwenzanga nalabo engibalandelayo mina. Uma ithuba ke livulekayo lokuthi ngiye emngcwabeni ke, ngizohamba ke ngiyemngcwabeni, kodwa hayi ukuthi ngagoqa imvuselelo nje, igoqela isidumbu, ngoba isidumbu suke ngasekho umuntu kusona. Ngeke mina ngisho umsebenzi kaNkulunkulu ngishiyela lokho, cha. Mfundisi, siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu. Sesifika ngasekugcineni. Ngithanda ukuthi mhlambe uma ikhona into ongayisho nakubona bonke ababukeli bethu abakhona lapha emakhaya, abanye babo abaye bangena kule trap ye-revelation. By the way, ngiyazi ukuthi bakhona amanye ma still endorsing, yes, basebaningi kakhulu and we respect their views phezu kunjalo, but into ongayisho nje even nakubona nakulaba abanye abahambe babona along the way ukuthi ayi no man, akusiyo into besicabanga ukuthi siyiyo, mhlambe mapha amazwi ongawasho kubona? Hayi, mina nje angirespect view yabo, wena uyirespect yabo, mina ngirespect mina. Ababuye babuyele kuJesu, bakhole, baphenduke. Bonke laba bagcwele nje ukudlala, babuyele kuJesu, bakholwe ngeqiniso, baphume emidlalweni, bayibuyelele kuJesu. Futhi abanye ngibacelayo, ngibanxenxayo, phumani kulamabandla aphethwe zitabani. Phumani nje mase nizwile ukuthi umuntu uyisitabani, phumani njengamanzi ahambela umsele eceleni, emshiye yedwa, imbulala indlala. Hayibo. Asale nalabafana bakhwelwa uyena. Nina nje phumani niyofuna uNkulunkulu, phumani, phumani kuSathane, phumani nje impela. Futhi hayi nokuthi ngithi phumani niyenxe, phumani nize la, phumani nize la, nizoshunyezwa ivangeli, nizoshunyezwa nje ivangeli. Phumani, msana uhlalela into engekho, into engeke nisize ngalutho, nizobulawa indlala, nizofa. Bulawa what if indlala. Ama-rumors wona la ukuthi lo mfundisi isitabani? Umfundisi ubani? Ngeke ngathi umfundisi ubani, ungizwe ngithi umfundisi ubani? Angikhulumi ngo-specific ngomfundisi okhulumayo, sengisholo ukuthi mina ngithi phela mina ngumfundisi kaJesu, azikho izitabane ebandleni kaJesu, afuneki futhi. Ngithi mina mawuthi abaphume, baphuma njani? What if ama-rumors lawo? Hayi, angikhulumi ngama rumors, ngithi mina emabandleni anezitabane, aphethwe zitabane, abaphume, kusho umfundisi kaJesu. What if ama-rumors lawo? Hayi mona, ungizwa namanje, angikhulumi ngama rumors, ngithi izwi alibavumeli ukuthi baphathwe umuntu osolakala ey'ndabeni zobutabane, alibavumeli. Mfundisi. Ngithi izwi alibavumeli, lithe sibalekele nokubukeka njengesono. Angali. Kungesisona isono. Angali mfundisi, ngikuzwa kahle. Yini ongayizwa la? Ngikuzwa kahle. Elami lithi kulungileke, yebo, asali bakhona abanjalo. Yeah, mina ngikhuluma nalabo. Khuluma ngalabo. Laba bakho bama rumors abakho la. Elami lithi ke yes, angiphela izinto zifike ngendlela engafani. Omunye uthi mhlambe hayi, utshele usomeone, hayibo, umfundisi wakhona isitabane, hayibo, yabo, ugcina into ihamba ke, ihamba. Lalela, thina siyibandla lakwamoya thina. Siyibandla nje lakwamoya, ibandla nje elisindisiwe, ibandla lakwamoya. Asiqali ngama rumors, siqala ukukubamba nje kumoya indaba yakho siyizwe. Asithuswa amavesi owashumayelayo, asithuswa izitayelo ozenzayo engathi uyaprofeta, asisithusi thina. Thina sikubamba nje kumoya, siyibonte ayikho into engekho right la. Sowushumayela waqeda, sowushumayela waqeda, siyakwazi ukuthi akusinto ekhona. Into yokuqala nje leyo engiyishoyo. Owesibili engikushoyo, bonke labantu ababedukiswe ukuganga kuka Enigmas, ababuyele enkosini, babuyele emabandleni ade bekhonza kuwo, ngoba manje sebeyantanta, babuyele emabandleni. Okunye ngifuna ukukusho maqondana nalento ethi ngisho ukuthi ukugula, ngiyacela abazalwane, ngiyacela abazalwane, mawuyokhulekelwa azivunywe izono. Mawuyokhulekelwa ungakazi ukholwe, udinga nje umkhuleko, azivunywe izono. Kunomzalwane odumile la ohamba efundisa abantu ukuthi mawuyokhulekelwa kumele uqale uvume izono, ubhale izono zakhe ephepheni. Imikhuba kaSathane, imkhuba nje kaSathane, akukho ezwini. Ngiyama naye, angimesabi. Akukho ezwini ukuthi uma uyokhulekela kumele uqale ubhale izono zakhe ephepheni, into engekho. Ngiyanicela abantwana bakaNkuluNkulu, hlukanani nabantu abagulayo, abagulayo abahambe bekhuluma into ephambene nezwi. Awubhali izono uma uyokhulekela, uya nje kumntwana kaNkulunkulu akukhulekele, ubone uJesu, bese uyinikela ke masubona amandla kaJesu. Hayi uphoqiwe ngokuthiwa bhala izono zakho, ayikho, ngoba noma ususindisiwe, usukholwa, awuyibhali izono zakho ephepheni, ayinto engekho ezwini. Awuyibhali izono, akukho la ubhala khona ukuthi wadla oshukela, wantshontsha amantongomane, nake nantshontsha amakhekhe, nenza. Akubhalwa nje, akukho phepha ebhala kulo. Bonke labantu abafundisa lento bafundisa imikhuba ebhedayo. Ukhulekelwa mahala ungabhalanga zona. Onjani lo muntu ofuna abhalelwe izono zabantu, ofuna athathele iphepha ubhalelwe izono? Yena izono uyivuma kubani ezo zabhalelwa izono? Abekho abantu abamaqili njengabefundisi, abahlambuluki laba bantu, kodwa bathanda abantu bazovuma izono kubo, kodwa bona bayivuma izono. Nabo abefundisi bahamba bophenduka, bophenduka njengabazalwane, ngoba babazalwane nabegcinini. Ilokho nje ngaqinisa mina, Dlamini, ukuthi nje kubalekile kubantwana bakaNkuluNkulu ukuthi abaphila impilo eclean, noma ulingwa khona sizobona ukuthi uyalingwa. Awuguli ngoba wehlelwe yimpi edalwe wena, kodwa kube yimpi yokuthi uyalingwa, hayi ukuthi asihlaseleki, sahlaseleka. Ngeke ungizwe kodwa nangelodwa ilanga ngithi, "Hey Dlamini, nje ubufona namhlanje, ngeke ngikwazi ukuphuma endlini." Mina ngeke ngiphume ngungizwe umlenze ukuthi hayi, namhla ngiyawuzwa lo mlenze, khona into engiyithinta emnyango. Mangithi ngiyaphuma, ngithi, "Ngegama likaJesu, ngegama," uzuqonda umlenze ubuyele endaweni. Ngithi ngihamba nomama, athini, "Uhamba watsheka namhlanje." Ngithi, "Hayi, akukho lutho, akukho lutho." Ngizwe ukuthi ikhona into ade ithunyeliwe. Ngithi, "Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu," ngize ngibuye unyawo selihamba kahle. Ngihamba unyawo lingavumi, ngoba angikukhuluma ukugula ngomlomo wami, angikukhulumi nje ukugula. Bese okunye, bazalwane, engifisa ukusho lokhu ke, cha, akuphatheleneke nje nendaba yokufunda iBhayibheli. Abazalwane abayeke ubuvila, ababuyeke ubuvila, bayeke ukuhambe becela ukudla emzini yabantu, bahlukane nokuhambe bedla ukudla emingcwabeni, baze bakubole bakufake emaplastikini. Abazalwane bake bafunda ukusebenza ngezandla zabo, bafunda ukusebenza, bayeke ubuvila. Aqathaka izinto phezulu ziyasetshenzwa, anqakwa. Bazalwane bafunda ukusebenza. Bazalwane bayithanda into zamahala, kuyasetshenzwa, khona into eyinqakwayo la. Izindlu ziyakhiwa, ziyathengwa, imoto ziyasetshenzwa, ziyathengwa. Abefundisi bodwa bahlala besemgwaqweni behambisa izwi. Manje ungekho emsebenzini kaNkuluNkulu, yani kosebenza ngezandla ukuze egcineni uzoba nokudla. Okunye, amakhozi wonke, amaskills alethwa abantwana baNkulunkulu abawathathi. I'm one of them engikwazi ukufundisa iyogurt. Sebengifonele kaningi abazalwane bengitshela ukuthi angibanike irecipe. Iyogurt akuyona irecipe, ibrand phela. Uba umfundisi angenzi bopophayi, ibrand iyogurt, akuyona irecipe. Irecipe yamakhekhe, ibrand iyogurt. Mawuthatha nje iyogurt, ufuna uba nebrand yayo, uyayithenga. Hamba uye noma imuphi umuntu omnikazi wecompany yeyogurt, mawufuna ibrand yakho, uyokutshela ngo 200 300,000 kukudayisela, ayikho mahala. Ngibenzela umusa abazali ukuthi abafuna ngizobafundisa, kuyakhokhelwa 5000 iviki. Uma behlulwa yiloko, abayeke phansi, iskill leso. Abazali bayeke ukuthanda izinto zamahala, asikho into zamahala. Yikho sigqugquzela izingane ayifunde, zingeze ukufana nabazali bethu, zikhuluma into engekho. Akuyona irecipe. Bangifonela, bangifuna, "Cela baba ungiphi irecipe ye yogurt." Irecipe ini yogurt? Ayiyona irecipe, ibrand. Uma ngikudayisela, ngikudayisela ibrand, ngoba mina ngingasayisebenzi oba ngisho manje, kodwa imali yayo yeskill sami ngiyayifuna, ngiyayifuna. Kulungile mfundisi, asibonge. Siyabonga kakhulu. Hey ya. Kunomunye umfundisi oko, ayi, ngiyeke indaba yakhe, ngiyeke. Wenzeni? Angiyeke. Neyitoro ifihlile. Izosuke isikhulumise isiqhatha nebhizi. Mina mfethu, mina ngiyakuzwela, ngoba uNkulunkulu ukubeke ku spotlight. Ukwazi ukuhlanganisa amabandla, ukwazi ukulekelela abantwana bakaNkulunkulu abasetshenziswa uyena, nabagangayo futhi bayakuthanda. Isikhathi esiningi bagijima beze la kuwena, bazosebenzisa le platform ukuthula ukuganga kwabo, noma ungenabo abaningi, kodwa sengisho laba endlu yakithi yokukholwa. Bayathanda noma befuna ukuzoganga beze la ku nguzwela ukuthi sengathi uNkulunkulu angakulekelela ube neutral njalo, ngoba hey, umsebenzi wokuhlanganisa abantu ufuna uvume into esholo, uvume eshoyo, but thina asikwazi uba neutral, ngoba akekho umuntu esimesabayo ukuthi makufika usibani bani. Mina uyazi yena lo ulokhuzane uLudi, angimtshela nje ukuthi angivumelani mina naye, na ngisiyezwana umngani wami namanje, angikaze ngivumelane. Umtshela ukuthi mina umuntu ombhedo angiyithathi, umuntu ombhedo nalapha ebandleni ngamtshela ukuthi uma ungafuni ukukholwa, yenza okotha, hamba, hamba la ebandleni. Mina la ngifundisa abantwana baNkulunkulu. Mina ngiyasibuza isalukwazi ukuthi njengoba udelela umkhulu, ungamhloniphi, ufuna mina vuma ukuthi ngumfundisi wakho? Ngoba mangifika lapho umkhulu uzothi vele ufanele ukudelela kangako, phethe umfundisi oyingane, umfana ona 44 years, umfundisi wakho ugogo na 70. Ngimbuza ukuthi njengoba ungamhloniphi umkhulu, ufuna ukuthi ube umfundi, mina kuthiwa ngumfundisi wakho? Ngithi, "Gogo, ngcono uhambe la ebandleni, ngeke ngikwazi ukuhlala nawe mina, ngoba ungiqhatha nomyeni wakho." Mina ngifuna mangifika lapha ekhaya umkhulu athi, "Hawu, kanti umfundisi mncane kangaka, izinto engizizwayo ziyangimangalisa." Angifuni mangingena athi, "Hawu, wangena kutsotsi kade ngivele ngimlindile." So izinto akekho umuntu engathi nje lo ngiyamesaba. Mina ngisho ungalanda umoderator wasegospel, angimsabi, umsabi. Yini, wanamandla angaka, kubuya phansi kolwandle. Angimsabi ngoba mina into engiyesabayo ngesabizwi. Noma ungalanda umphathi wama-Assemblies of God, angimsabi, singahlala nabo labonke, ubalande bonke nje labaphethe amabanye. Ayikho mhlawumbe into ngisabizwi likaNkulunkulu, ngihlonipha ugcobo kuphela kubona. Besaba nje, hayi, ngabatshela nje emehlweni ukuthi wena uyaganga wena, igospel njengoba inje yenziwa wena, ngoba hayi ukuthi phela mase ngibatshela mhlawumbe ngiyasaba ukuthi kusasa abazalwane bangimema bevalile, bengangifuni ngimenywe umshumayeli, umfundisi engafuna, athi ungalokothi uyisho ngisho emaphepheni le ndaba, ungalokothi uyivideorize ukuthi kade ula ekhaya, ngihambe ngoshumayela gospel, fike ngirahaze rahaze, ngibuyele eGoli, ngihambe ngoyihlalela kwami, ngidla imali futhi engiphiwa abazalwane, ngibusiseke kule nomkami nakoKFC. Ngithi ake sithi uqala ukudla, sidla imali kaNkulunkulu. Mfundisi, siyabonga. Bakuthola kanjani abazalwane? Laba abafuna ukwenza le course le ngithe ngizoyiqala nje ngeyi3 to 5, iviki lonke lika December nje lokuqala kusukela ngeyi3, labo ngicela bangithinte kwinamba ethi 078 604 2517. Yilabo kuphela, bangi-WhatsApp lapho, bangangi-WhatsApp kule namba engijwayele ukutholakala kuyo. Inamba nje engitholwa yibo bonke abantu kuyona ilethi 076 896 3615. Ukugcina nje, babudlamini, abantu abeza lapha ekhaya kwami, kuyathandazwa, abeza bazozila ukudla khona, indawo yokuhlala sesibhedlela laphana, bavumelekile. Mawuzwa nje ukuthi idimoni selidlale ngawo kakhulu, pakisha isikhwama sakho, uzohlala lapha ekhaya, sokukhulekela, kuyakhulekelwa lapha ekhaya. Uma ufika nje umfazi uhamba ngebhluko, sikubuyisela ekhaya indoda yakho isishaya izandla, ungasalifaki ibhluko. Ngathi ugqoka ufaka izinkophe lezo nondindo, sekubuyisela usuyiyekile, no makeup, sekukhumulisa. Buyele ekhaya usu right. Awusavumi futhi amabhuluko wena. Siyabonga. Mfundisi. Mfundisi asavumi futhi amabhuluko. Mfundisi, siyabonga. Amen. Bafowethu, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akanigcine lapha emakhaya. Egameni likaJesu, sibonane kwi-episode yethu elandela. Behleli naye umfundisi uNtanda, the son of uJoshua. Amen.